Sanibona iSouth Africa yonke, ngibingelela ithimba lakaMaskandi. Lo nibingelelayo umfana osemncane walapha endaweni yasoLundi eMadaka isigodi phansi kwamahlabathi. Cha, nginibingelela ngesizotha lo okhulumayo njengamanje umgodoni wezinja ongumthandi womculo kaMthandeni. Ngikucacise lokho bafowethu, mina ngingumthandi womculo kaMthandeni, angisuye umthandi kaMthandeni. Umculo kaMthandeni ukuze ngiwulandele-ke lento izoqala lapha ekutheni uMthandeni ungumculi kahle kahle oshaya ingoma enomlayezo. Nokhuzane ngiyamlalela bafowethu, ungabe sengathi mhlawumbe sengibeka isayidi elilodwa. Ngiyamlalela naye kodwa khona indlela engimlalela ngayo ngeke izifane nale engilalela ngayo umfowakaManqele, ngoba uma ngizolalela umfowakaManqele kumele mhlampe uma ngizodlala i-CD yonke ngivulele nje iSamsung yami ne-DVD ngivule yonke, ngihlale phandle ngishawe umoya ngoba ayikho ingoma engizoyeqisa, nginike isikhathi ngiphume nje noma nginecaza ngihlale phansi kwesihlahla. Kanti uma ngizolalela i-CD enye kuye kudinga ukuthi mhlampe noma ngingahlala endlini i-CD i-remote bese sandleni ukuze ngikwazi ukuthi mase kunengoma engingayizwa kahle ngiyijampe, ngoba abanye abafowethu bashaya ingoma uthothi ingoma inkulu ingoma kodwa umlayezo mncane. Ngikucacise lokho ukuthi ingoma inkulu kodwa umlayezo mncane. Ukuba ncane komlayezo-ke kusho ukuthi nengoma vele nayo izinga layo lokuthi inkulu igcine ingenasisindo, igcine ingekho into ephathekayo esengomeni. UmfowakaManqele ungifundise enye into lapha kuMaskandi ebengingayazi, ukuthi kunabantu abafunda ukuthi mhlawumbe ukotini mhlawumbe uqondaniswa kanjani. Cha bafowethu, uqondanisa ukotini akuyona into ongazuyela esikoleni, kodwa yinto nje ongayibuka komunye umuntu uma ngabe yenzile bese uthi awu lento yazi yayinhle nami ngingayenza. So kunabanye abantu uthothi baloku beshendeza ukuthi ubani ugqoka inye ngize ngiyigqoke mina yabo. Cha, ngibonge bafowethu ukuthola leli thuba lokuthi ngizoma lapha emsakazweni ngikhulume nani. Baningi ngiyazi bayafisa ukwazi umgodoni wezinja. Umgodoni wezinja uyelo sefikile, kodwa angifikeleke ezinye insizwa. Ngifikele ukuthi ngizodlulisa ukuthi cha, uMthandeni uyena umculi oshaya ingoma enomlayezo engisamthandile oseqophelile, engingasho ngithi mhlampe kule league mhlambe ubambe number 1. Bese ngibonga nomfowakaNondindo uDlubheke naye ngokushaya ingoma enomlayezo kwi-CD le impi yamatekisi. Cha mfowethu, ngiyakubonga Dlubheke, angazi ukuthi mhlambe ngenza kanjani ukuze mhlambe nawe ubone ukuthi ubudoda bami nobakho mhlambe ngiyabuvuma, obakho mhlambe ngeke ngisho ukuthi obami ngiyaphika kodwa uyindoda mfana. Ngiyobonga umkhaya wami lapha uThokozani la ngaphansi kwendilo lemahlekihleki kwaqhika sokhaleni wakho madoda ayehlika ngiyo namhlanje sasephinde ivuke eshingane kwelabantwana. Cha somnandi isiqalekiso ngisizwile mfowethu, ushaye khona impela ngqongqo. Ngipinde ngizoba ngifeze emnyama lapha mili kahle cha mfowethu, i-CD yakho ibe mnandi kakhulu kulonyaka. Bese ngibonga inkosi yakwabuye phethe uDSD. Cha amaphara DSD mfowethu ngiyabonga, owaphethe kahle amaphara. Qhubeke njalo nokuwaphatha kahle amaphara. Nawe mfowethu ushaya ingoma enomlayezo, uqhubeke njalo ushaya ingoma yezinsizwa. Ungashaya ingoma encane nje, asifuna ingoma encane. Ingoma encane ibanga ukuthi mhlawumbe uma ufuna ukuthola udumo ugcina ukuthi mhlawumbe ufuna ukusondelana nendoda egqoka ivest eyingwe noma ufuna ukulandelana nendoda egqoka iTimberland. Manje yabona mangathi ufuna udumo ngalokho akuselona ithalente lelo. Usungukhono uyakuthungatha ngoba uzipho balikhuluma ukuthi khona okhona bacinga okhona balithungatha. Hey bafowethu, kunzima kuMaskandi, ungabona abantu nje benza sengathi kulula. Ukuba kulula, ukuba nzima ngabe
amanye amadoda mhlawumbe ayidumela mhlawumbe aze kuthola udumo, kodwa ngoba kunabantu mhlawumbe awathi mabefuna bedume banganaki ukuthi mina ngadumisa obani, kodwa wathi nje umuntu ngephimbo lami mina ngiyoduma, ngiphakame ngaziwe izwe lonke ukuthi ngiyashaya ingoma. Bakhona abafuthi abafinya bakhona ukukwazi ukwenza lokho. Bakhona abafuthi badumile aze bephamiswe mhlawumbe ikhulu yethu izini mhlawumbe. Bakhona abaningi abafuthi singabala oqhosha lapho, uqhosha uyidumele nje inkosi yamavukana. Baningi omnikezo bayidumele nje abadunyiswa ngumuntu, baningi ojiva bayidumela, omthandeni bayidumela, imfezi emnyama yayidumela, uDlubheke wayidumela. Baningi abaculi bamaskandi ulokhunjana umgqilazi wedinxa nengoma yabo encane nabo bayeza, nabo bayidumela. Baningi abafuthi abezayo nokhuzana nengoma yabo impela encanyana bayeza nabo nokudunyiswa. So bafuthi ngiyayivumela into yokudunyiswa, ngamba ukudunyiswa ayifuneki leyo nto leyo.